Verse of the day on Mega Grace Hour. Yes, indeed, our verse of the day. We make a grace on Vuma FM, Adult Radio for the Young at Heart. Silitola Podamhlanje in the book of Romans, chapter 8, verse 18. Ngokuba ngithi izinhlupheko zesikhathi samanje azinakulinganiswa nenkazimulo eyakwembula kuthina. Izinhlupheko zesikhathi samanje azinakulinganiswa nenkazimulo eyakwambula kuthina. Ngamanye amagama, uma sibuka inhlupheko esibhekene nazo, uma sibuka usizi esibhekene nazo empilweni yethu, bese siliqhathanisa nenkazimulo uNkulunkulu akazoyembula, kubonakala sengathi inkazimulo uNkulunkulu akazoyiletha emva kosizi inkulu kakhulu uma sibheka izinto esidlula kuzona, ngoba kwenzeka uNkulunkulu alethe isimo esidlula inkazimulo akazoyembula. Njalo masithola sidlule simene, njalo masithola sibhekene nento ethile empilweni, kusuke kukhona inkazimulo uNkulunkulu afuna kuyambula. Ngamanye amagama, into esidlula kuyo namhlanje incane kakhulu kunento uNkulunkulu akasibekele yona uma sesidlula kuleso simo esidlula kusona. Ngeke ngize ngazi ukuthi siphi isimo odlula kusona, angilwazi usizo obhekene nalo, angiyazi nempi oyilwayo empilweni yakho, kodwa into engiyaziyo leyo mpo obhekene nayo incane kunento uNkulunkulu akazoyiletha emva kweleso simo odlula kusona. Kunamandla futhi kunesibusiso, kunomqhele futhi uNkulunkulu akakubekele wona ozowuthola uma usunqobe leso simo odlula kusona, ngoba inkazimulo ezokwembulwa after leso simo inamandla kakhulu. Into ngicela ungenzela yona, ngicela ungalilahli ithemba usadlula esimeni sakho. Cela ungaliphosi ithawulo usabhekene nesimo obhekene naso, bambelela kuze kube sekugcineni, ngoba kunento uNkulunkulu akazoyembula mawusunqobile. Bonke ababekezelayo kuze kube sekugcineni uNkulunkulu ubabekele umqhele wokuphila. Ngiyacela ungaliphosi ithawulo ngoba ubona sengathi kunzima manje. uNkulunkulu uzosilungisa isimo sakho, uNkulunkulu uzoyishintsha imeko yakho. Inkazimulo ezokwembula after leso simo inamandla kakhulu. Just hang in there. Bambelela, sekuzolunga manje, futhi uma sekuzosa kuba mnyama kakhulu. Weeping may last only for a night, but joy is coming in the morning. Just keep the faith, keep on hoping, keep on running. Do not lose heart, do not lose your faith. Never be shaken, remain grounded in God. Ngoba inkazimulo ezokwembula inamandla kakhulu. Into zoyemukela after that trial, after that pain, after those difficulties, into uNkulunkulu akazoyidedela inamandla kakhulu. Ungavumi ukulahlekelwa yilento uNkulunkulu akazokunikeza yona mangusudlule kulesi simo odlula kusona, ngoba sonke isimo uNkulunkulu akazivumela sifike empilweni yethu kusuke kukhona into enamandla afuna ukuyidedela uNkulunkulu, kukhona into enamandla uNkulunkulu afuna ukusilethela yona. Ungalahlekelwa yithemba, qhubeka uyibambe kanjalo kuze kube sekugcineni. Share with us your verses on our social media platforms. On Facebook, Mega Grace on Vuma FM, 065 933 7172. Good morning, Mega.